for you or your son, please go to the nearest police station. Operation Abahambe will begin tomorrow. If you are a foreigner, go to your country. Abahambe Abdulete. Good, shasho vathi ngirasa siborana ishaz ngathi le phesa so asebhekene nengwadla ngenxa ukuthi the abahambe zingenza ukuthi let's be honest, there is something wrong ngokubiza igama lokuthi abahambe. Igama lokuthi abahambe should say inhlamba, like I don't get it. Make me understand it, son. So, cause even also politiki ngwabo solo politiki balishilo lo gama ukuthi abahambe, like we not like say hey wonke umuntu neyahambe abangenabo amaphepha abahamba. So zingenza today so lelo gama leyo sekuzoba igama like illegal ukuthi abahambe. Is that the case? Ukuthi abahambe now sekuyigama nje ekuthi nempela nje angazi noma discriminateile noma wenzeni mobize igama uthi abahambe. Come on man. So kuthiwa zingenza ukuthi leli phoyisa leli libhekene nenkulu ingwadla ngenxa nje ukuthi lona lithe uma uthi awuna amaphepha shone police station eduzane kade nje abangala amaphepha abahamba. Uma ungenamaphepha mfethu u-illegal wenze icala. So umuntu othi wena hamba ngoba wenza icala engasho ukuthi ufuna ukubopha ufuna ukwenzani ethi hamba uyena umuntu onecala lo ngizothana ngenzeni ngi-understand ukuthi umuntu othe kumuntu onecala wathi akahambe wangasho ukuthi ngizokwenza ngabathi nje hamba uyena osenecala kancane ngi-understandiseni layo singaza ukuthi ngilahlekile ngibukile. The 30th of June, if you don't have papers for you or your son, please go to the nearest police station. Operation Abahambe